obizwa ngompucuzeko maskandi. Umpucuzeko maskandi ke festival yaqala ke kuyimpucuzeko ke skill development fund. Lapha ke no skill development. Yathola imali mhlawumbe beqala umcineka uNdlanya uThabani basebelanda insizwa yakithi laphana ke ibhakubha leli lapho Khuzani ukhathide balithatha ke balifaka lapha nje uthi hlobise nje uthi hayi uzoza nje uzohlobisa nje ube khona wahlobisa la ngempela komfoka ngobe kwakuhle kwaya phambili bayiqala nje ke bebhekele inqo nezinkinga zokuthi abantu abasha bathuthuka kanjani kwaba into enhle kakhulu into abamdonsela yona babe focus kakhulu ezintweni ze-filming ama-movie acting and all into izizathu sokudonsa umfoka ngobe bemsondeza kwakungesokuthi ke umfoka ngobe yena uqondene ngqo namabhinqa nomaskandi kwenzakalani-ke emabhinqa wagcina kuqhume lokhu kwakithi njengoba impucuzeko nje yaziwa njenge organization ehlela impucuzeko ihlela umaskandi into yenzekileke laphana kusuke ke basebethatha ke yonke ke lento bayinikeza umcineka lo nesihluthe sobomvu esingahlala ifinyila lo mfana kwamaphumulo lo ogcwele kusoda sekhanda uyeke owaba ubuso bempucuzeko bacindezele kumfoka Ndlanya bacindezele kuThabana ngoba nokhathide ke wayesizwa umsakazo naye ngabe into engasiwe uNkulunkulu wami ngabe isonta kude la isonta khona lengane shembe awu bakithi ngabe isonta kude ngaba siyazi nje ngabe isonta le ngale kumfula kugqame nje lo sihluthe sibomvu uyabona emveni kwalokho ke umcineka into ayenzekalile ke ukuthi ke ngalesikhathi eba ubuso kwempucuzeko wagcina esethatha impucuzeko eseyi-owner yabo wayi-own impucuzeko yaphenduka kwayo kaMcineka kade akuyona kaMcineka mhlawumbe amadoda amahlanu lapha mayengeyona u-4 abhekene nayo ngqo yabo so ke into eyenzakalayo ke manje ke kuthe makuqhubeka ke isimo ngani zakwethu iminyaka ngeminyaka yenzeka impucuzeko ngizokhumbula ukuthi umlandweni wempucuzeko isuka kwa eKalfontein iza People's Park thema efike ePeople's Park kanti kuzophatha uMamzandile Gumede uMamzandile Gumede ekade emeya eTheku kanye nomongameli uJacob Gedlehleke Sazuma kubona abamemezela ukuthi cha iPeople's Park kwayona manje incane ngabe kubalekelwa lapha ukuthi incane iKalfontein mangikhumbula umcingo waseKalfontein kwavala wagcina kwakusekhona indidane yabona emveni kwalokho iyona impela yayivala umcimbi lapha ngisho nendiza enophephela emhlane yagijima indidane lapha intaza lapha eMabheda lapha eKalfontein hawu nangempela mayimuvela ngapha uMamzandile Gumede imeya eTheku umama Masithole Mloyo waye MEC wa Culture kanye nomongameli wethu uGedlehlekisa emsholozo kaNcamalala enkandla amahlathi amnyama wayesesho ukuthi hayi ingane zakwethu impela isincane manje le ndawo esikuyona indawo enkulukazi istadium ngqo hawu thuthuka umuntu omnyama thuthuka uye phambili sajabula ngokwelethu kulo mcimbi owulapho ngingaqali ngafonela ubaba uKhawunda ukuthi ubaba uKhawunda nangu Kenneth Naidu umcineke sesisangene ngasazi uzokwenza njani efutha amakhala lapha ehlenyuka laphana wena umpela ubona nomlobo icasule itshekile lapha ekhwexala amabhulukwe kubi yabo umcimbi sethu uyavala kungadlalile amaciko ngikhumbula ngalowo nyaka ozovala uKhuzani impela ngimququmezelile ukuthi mina mfana wami usukhule ngokwanele manje uzongawuvala umcimbi wathi uthi uyabale ngathi mina izwa ngami yithi abanikazi bomcimbi ekhaya nangempela kokuvala umcimbi ngalowo nyaka la ngikhumbula ukuthi la selizoni izulu kwangabo 4 intatakuzi kungena ke umgodi lapha evala umcimbi nemjiva elihlaza lapha elokujaneni evunule ngamahaphu lapha ezovala umcimbi wempucuzeko lapha elokujaneni Moses Mabhida People's Park hayi kwakuhle kwaya phambili
ukukhombisa ukukhula kaMaskandi. Imvelo kwalokho nganza kwethu kwafika isigabeni sokuthi ke manje ke kwase kuba khona isigaba esithi ayimove phakathi eMoses Mabhida. Kodwa ngalelo langa ngikhumbula kahle ukuthi ama-artist ayengakadlali ayela ku-5 amakhulu futhi ama-artist. Wathi uma ngithinta umcineka athi akusekho into abazoyenza uzovala umcimbi. Ngokwazi mina sizwe samabhinqa ukuthi ningabantu abacindezelwa kangakanani ngisho ihlobeni nani ngicindezelekile. Ngalwa ngathi mina mfoka Naidu Kenyan Naidu awukwazi uzovala umcimbi kunje wathi joke time agreement i-joke time lena i-joke lento angazi noma uthi i-joke yani akuyo is not a joke, is a joke bayibiza i-joke meeting. I-joke meeting la kuhlangana khona abantu ke bevumelana ngokuthi umcimbi uzoqala luphele nini in terms of security. Hayi ke base ke ngamfonela ubaba uKhawunda kwaku 3:30 entathakusa. Ngamvusa wavuka uyindoda Khawunda ngiyancoma umntaka baba imeya eTheku leyo. Indoda leyo yayisaphethe amaphoyisa kwaZulu eke lapha ke uMEC eke we community safe and transport kwaZulu Natal. Wathi cha macingwane ngoba sengilele thatha ucingo unike ngqo lo Kennel lo uthuzo mfana umcimbi akhulumisana naye no Kennel Naidu wangaleso sikhathi ayi wahlonipha amabhinqa aza aphuma ngo8 ekseni. Nanga unyaka olandelayo kwenzeka futhi nangonyaka olandelayo kwenzeka makwenzeka into efanayo mabhinqa ngikhumbula lo nyaka lo olandelayo kwakuzovala umthandeni isikhova sangena ngapha 7 ekseni inkundla ithula ithe phama yabo mawudebuka enyama video akusendayo inkundla yethula ithe phama kwenzeka izimanga ngiyaphinde futhi ngenza okufanayo umcine kufakazi nawo bonke abahlebe empucuza abawufakazi. Ngakho ke bakwethu amandla umuntu awadliwa kwaZulu umlando umuntu akawucindezela. Mina ngizwe umlando womkhulu impucuzeko ngiyayithanda futhi siyikhande kanzima sikhanda umlando wamabhinqa sikhanda ilegacy kaMaskandi ukuthi nayo ihlonipheke ifane nazo zonke izinto kodwa asifisi ukuthi kusetshenziswe ilegacy kaMaskandi esayikhanda kanzima ibe ingxenye yokonakala kwamabhinqa kuthiwa amabhinqa wezwa kuthiwa amabhinqa iziphuphu. Mina ngifuna ukunitshela abantu abangawona amabhinqa ukuthi sihlaniphwe siyanedlula thina sazi ukuthi siziphuphu nalapha nje ematekisini lokuthiwa kuyabulawana abantu bakhona ziphuphu ayikho leyo nto. Kusuke kuyiqiniso lokuthi iqiniso malifihla kukhona abacindezelwayo kugcina sikuphuma izinto esandleni. Ngakho ke lento ke yokuthi kulimazana abantu ayifuneki leyo nto nokuthi singene ebhizinisini uhulumeni uyacindezela abantu ngapha kwenzeka izinto ngapha igcina lento isidala ukuchitheka kwegazi okungenasidingo. Bahlakaniphile abantu abasebatekisini bangamabhinqa nabo futhi bayingxenye yomkhumbi engiholayo. Ngakho ke into eyenzekile ke nganza kwethu ukuthi ke ngikhuluma kanje nje kunomcimbi ozoba khona kulenyanga ezokwethwasa osekwenzeke izimangaliso kuwona ukuthi konakale ekuthenini indlela abenze ngayo ingabi nalo iqiniso. Siyafisa umpucuzeko iqhubeke iye phambili kodwa hayi kanje umcineka usegama nxe kwaze kweqa ephila nama-artist ephila nabantu abayingxenye ama-artist kodwa eshisa labo impepho beguqe eduze bazwe imfihlo zomsamo bazwe imfihlo zokuphila bajike babuye bazokona uMaskandi. Ngakho ke iphuzu lami ke nganiza kwethu lesekuthenini angikwazi njengomongameli wamabhinqa ngibuke umkhumbi wempi uza bese ngithula eTheku. Lento iqale kakhulu lapha ekuthenini kube khona isimo sokuthi kunomneke engubona usuku uzaneno lapho usuka lapha kugame kaNgcobo kwimpucuzeko uzoncoma lapha ukuthi impela ufanele kube khona umsakazo ohlonishwayo kanye nayo umcineka ebala abangani bakho obhululu babo abampansana nabizinto ethi kufanele behlonishwe usho lomneke. Thema usuka lomneke wadweba wanyuka lomneke thengibuka lenkulumo same nkulumo same emafinyila adlula yonke indlela le wabonana levumbu asevumbuka kwikomiti lempucuzeko.
azokhulunywa ubani nase ekhulunywa umcineka ezofakazela into eshiwe ingane engizelayo eyisitha kimi ngithanda kabi ingane yami mina angithandi njengoba nayo nje iseyinkingeni nje ke ihubhana nesikhova sindizela ukubhubha angikuthandi konke lokho ngoba lingane yami mina engiyaziyo engayikhulisa ngaba kunjena ukube nayo ayikho nje yabo into eyenzakalayo ke the mangisuka ke lapho yavumbuka lenkulumo isivumbuka lapha benza iphuthe elikhulu kakhulu ke uma ngabe bekwazi ukuthatha umfowethu esikhuliswe naye ubaba ubhodloza sizingane zandawonye ukhathide umfo kaNgobe bathathe bazomjikijela bathi bamnika isibhamu bathi bulalo wakwenu kuyicala elikhulu kakhulu lelo elenziwa umcineka kuyicala elikhulu kakhulu eleli efunzwa umoya omubi elomnenke osuke lapha umbuso wamaciko ukhuluma wahamba njalo wazofika ekomidini lempucuzeko uhola wona njalo abafinyila into eyenzakaleyo ke lapho ke ngiyibukisise lento ngayibukisisa ukuthi umfowethu ukhathide umlando wami naye uyesabeka amabhinqa niyazi futhi ukhathide akuyona insizwa enesidina nengenalo ugazi umlando wami nokhathide yebo ngimficile ukhathide unomlando omuhle kakhulu emsakazweni usakaza impela noma izibongo zakhe iphelele embhobheni ziphelele studio enganawo umlando wokudla ifunda nezifunda njengami mabe imdotizeleke ekhaya ngane zakwethu abantu abefani mntaka baba angikwazi mina ukuthi ngizohlinza ukhathide ngimikhipha ama-inside la ngimhlinze ngibe ngithi mina ungumfowethu ngimasi ukuthi ukhathide unjani ukhathide ngisho sisasebenza naye imini umuntu obekwazi ukuxhumana kangcono nama-artist xhumana kangcono yena bephelele studio kwandidane leyo ayikhandayo ilegesi yayo ekhanda ilegesi yendidane waye ethuwa nje exhumanile lapha nalapha nayo exhumana nayo bese ke mayitholele unzondanyana encane bese isebenzisa ke eshikela ngaze usithela akayikwazi kuyinika ithuba lokucwaninga into manje kubuze buka mfowethu mangibazi mina angikwazi mina ukuzogiya ngabe namhlanje ngithi mina umfowethu useyisitha uyasetshenziswa ukhathide uyasetshenziswa mina nginamaqiniso nomlando esiuphilele nayo omunye wayo imlando yethu esiyiphilele nayo njengensizwa yakithi ukhathide engathi mangiyikhuluma lapha kusasa kuse ngokunye nalapha naleli toho elisale hlale lilinde ukuthi ubani utheni lingamphelele kodwa ke iqiniso limileke mabhinqa akithi ke ukuthi cha bobo impela ukhathide uye wasetshenziswa njengethuluzi kwathiwa qhathwe ingane zikabhodloza ezizala zibondwe sibe isijingi mawungangibuza ukuthi yini ephuthumayo engenza ukuthi ubaba wethu ubhodloza singami sonke phambi kwakhe ahlonishwe bese ke kulandela ke abantwana ezezobhanqwa kanye noyise wakhe babhangwe ndawonye ethiwa abahlonishwa kanye uyise wakhe kasekho okubusekhona kwakhona lokho ayinayo inhlonipho lento ayinaso isithunzi imile ingane ngabe iyahlonishwa nendodana nansi ngapha nayo imile iyahlonishwa with the same principle leyo nto leyo irongwa yona iyodwa nje irong nje kwakhona iyodwa isintu sakithi siyayiphikisa yonke leyo nto injalo ke mabhinqa kithi ke ngithi mina ngeqiniso lonke neqiniso lodwa ngithi cha bakwethu leyo nto leyo ayikwazi ukuthi ke yenzeke mangathiwa kubulawa siya ngokweqiniso lomlando wami versus ukhathide ngobe noma izinto esengizenzile nami ngesiphiwe nginaso ngoba ngisebenzisa amandla asemsakazweni nokuvelela kwami ngagiya ngithi mathambo kamgqumeni vuka ufakaze ngithi mathambo kaphushukela vuka ufakaze ngithi mathambo kabheka umuzi lithule vuka ufakaze ngithi mathambo kamfazi omnyama kwana ngoma vuka ufakaze ukhathide naye wayekhona kulo mcimbi loyo ngamtshela futhi athi mina mfowethu lento mayingenziwa uwe iyokufanela wathi okhoyiswa kwembongolo yabo kodwa ke abantu ngokungefani kwabo angikwazi ukumsolela lokho mfowethu sizalwa naye bese siqhathwa ngabantu kuyicala lokho ngisho edlozini lakhe kuyicala ingakho mina mangiqinisekisa ukukhuluma ngithi mina angikwazi ukungwathi ukhathide ngekho ngoba yena insizwe yazi umlando wami lo iyazi ukuthi sihlaba lephi nayo sadlula phi nayo wayekhalela kibe hlombe nje exakwe insizwa yase-Eastern Cape usabambexane imnene ebula ngesibhacu iy'ntathele zimbhala zithi usephelelwe ngushatini ingoba kwasekufika semachunini yagqamalaza zabuya iy'ndondo ezasey'sisile
Nganza kwethu iqiniso lonke neqiniso lodwa limile. Asikwazi ke uvuma thina sizingane kaBhodloza uzoqhathwa abantu abangazilutho ngomlando wethu, abangazilutho ngomlando kaMaskandi. Ngiphinde ngizobuya nganza kwethu ngingene ngqo ohlelweni lwempucuzeko. Kuyichilo, kuyasabeka futhi akufanele kuvunyelwe kuqhubeke. Into engiyibukayo ukuthi mawungabuka ukuthi umonakalo ongaka wenzeka ukhathide naye bona uzothathwa ulomfana lokujana umgodi ezofakwa kuthiwa akawuculu live engekho lo usikhova. Leyo nto leyo bafanele lwelwe ukhathide iphinde lwelwe umgodi. Bayeke ukusebenzisa ama-personal vendetta laba abantu ukuthi bethathe izinto ezipersonali bayisebenzise ngokomcimbi. Kuyicala elikhulu kakhulu leyo. Ukhuzani kanalo iqiniso mengamlweli umfowabo ngoba lezi ngane yimina engathi azingcweke ngenxa yokuthi umlando kaMaskandi ngaleso sikhathi wawuvuna igame eyayikade iphakathi kaMtshengiseni noMgqumeni. Ngayihlalisa phansi lezi ngane ngathi mina abafana bakithi ngicela lo mdlalo kaMaskandi niwuqhube ngoba awunasici awuye phambili. Ngiyacela ke nganza kwethu ukuthi ziye phambili. Uyazi ke mangabe ke abantu bengcweka beya phambili kugcina sengena umona, kugcina sengena izinkinga eziningi ezidalekayo along the way. Bese kuvela uSathane, kuvele uNkulunkulu phakathi kwabo. Njengamanje isimo senzakalayo eNingizimu Afrika nalapha emndeni kaMaskandi siyesabeka. Ukuthi uvuma kanjani ukhathide, uvuma kanjani umgodi ukuthi isikhova singabi khona from kwingoma kozwelonke. Kwawuqhatha lokho. Kwawuqhatha khona lokho ukuthi kungavunyelwa ukuthi isikhova singabi khona kwingoma kozwelonke singayinqabelanga sona ukuthi asifuni ukuba khona ke sona isikhova ke bese ekuthiwa kaya kulungile ke singabi khona. Bese kuzothiwa cha impela kulungile singekho sicindezelwa. Mayise zenzela into yakhe isiphazanyana lapha eworkshop eyilontshe lealbum yakhe bese kuzosuka labo bantu labo bemuhubhe ngezibhamu abahleli bomcimbi bemuhubhe ngezibhamu ubufakazi bukhona bama-video bemuhubha ngezibhamu bethi uyapi njengoba entata ngebhanoyi esithela ngentuli silapha nje kuyingoma kozwelonke kuphephuka ibheshu silapha yonke leyo nto leyo asikwazi ukumsola enza lobo buhlaza abenza lapha ezontata ngebhanoyi ngoba ucindezelwe ubulawelana umuntu ephila kwaZulu. Adlelwana amandla umuntu ephila. Futhi vuma kanjani umuntu oyimbangi yakhe wazi kahle umgodo yazi animange lutho nesikhova nayo into enibangayo. Yimi ngathi bafuna bamqhuma nomdlalo. Namhlanje nama reality show, namhlanje nibakhulu ezweni, namhlanje ninabalandeli, namhlanje nezinto ezinkulu ngenxa yami ngalikhanda ilegacy kaMaskandi. Ngakubala okunye nokunye wawuphi umrozo mfoka fakuthi. Uyaphila la ukhona. Ulindwe ilanga lokufa kwakho nje. Khohlwa. Awunakwe nakunakho. Kodwa waba isagila esokuhlonipheka kaMaskandi. Waba isagila sokuhlonipheka kwaMaskandi. Sabashaba vuma phansi otira bephethe umsindo. Yimi lo engangihola lo mkhumbulo lobutho. Angikwazi ukuzohamba ngitata ngiyeke ukukhuluma ngento ezinkinga zasekhaya angilungise ekhaya before ngikhulume ngalamabhavumbavu zamakhala ekufanele siyixoshe. Manje ke yonke ke leyo nto leyo mawuthi uyibuka phinde futhi kuzomenyezelwa ilist engenamthandeni icala lelo ukhathwe impi 2 uShwi Nomtekhala the legendary artist, the historic artist in our lifetime. Khumbula insizwa umvelo umpokabhengo eyayithi lensizwa bona benotunulo boxabana mhlazana koxabana uShwi Nomtekhala. Sigiya kanjani ngani zakwethu ngento ebuhlungu kangaka uShwi Nomtekhala bexabene bebhiqene bengezwani kunalokho umcineka ukwazi ukuhlangana nezibozi lezi asebenza nazo bezofaka ngemali kahulumeni upetrol enkingeni zikaMaskandi esikhundleni sokuba zixazululo. Awumcineka ubolile mfana wami, ubolile endawo kuyona ekufanele ukushukuma noMaskandi uxolisa kuze kuse namanazareth akhala ngawe ubonde wabonda ibandla ngisho akukhula ngakhala khona ngawo
manje uzobulala la khona mina akhohlwa ngeke ngicela kolungu ngeke uzobulala usuka lapho nizokhetha uShwi yedwa awu ningizama Afrika cala nibukisise kahle nikhetha uShwi yedwa nidakabe lapha ku live laqulwa apha icala wabutholakala necala Nomtekhala umcine uthatha isibhamu usinikeza Nomtekhala uthi akazingele uShwi azamthola mbulala ulungile nesafarisha ehlathina kwanele lokho umcine kwazi ukuthatha isibhamu anikeze ukhathide athi dubula umfo wakho akhathe ingane laphohloza kulungile mina ngisehlathini mina ngihlele ekhaya kangisebenzi hangina business angifind improvement mina ngibhizinisi lami umsizwe nje ubona kade akwanele lokho ngiyahutshwa ngihutshwa njengomongameli uJacob Zuma bona kade akwanele kuthiwa njengoba esehlathini usaphilelana uphefumulelani yini esaphila khona ehlathini akawushabala khona ehlathini kwathiwa manginjalo kakubula umlando wakhe njengoba kuphuma umkhankaso ukuthi ubula umlando wami mina ngisaphila ngakho ngithi phinde eAfrika ngithi phinde neNingizimu Afrika into abayoyenza kungibulala kuphela nakhona ngiyazi ukuthi ngeke balibusele ubusa zenkonjane zona zakhela ngodaka